ngiyabonga njalo mina mangiphathela ngoba uyisilima. Ayi uyabona umthandeni ubuye naye abhayize kwesinye isikhathi. Uyabona nje le ngoma ethi inkani yami yangondla edlalwa uFalabo umfoka Khuzwayo umfoka Nondindwa wayidlalwa emadoda. Bekufanele ngabe itholwe umthandeni. Ngoba umthandeni inkani yakhe yamondla ngempela. Hayi ngithi mina kwasho lensizwa sebhulwa. Abona kunomkhubo omusha la ka TikTok osuqalile manje. Engubonayo futhi ukuthi uza kabi. Ufika umuntu azi kahle ukuthi umthandeni ukhuzani kunabantu babo lapha abagada imizila yabo. Mawuke wathi uyawudla bazokubona. Bakubambe bokufaka kwipounding. Uma bekufaka kupounding ubuse wena uphelelwa inhliziyo. Lento ngeke ngayibona kumfowethu laphana uBongani umdlalosi. Wagcina eveza ukuba unani yemsebenze kangakanani empilweni. Engibona ngathi ku wrong ke lokho. Kulamalanga manje nje untekza futhi naye. Usesimweni esifanayo. Ufika wangena emzileni wathi uyawudla bambamba laba abagadile. Base bemphendula bemthathe umuse ku pounding ngendlela strong wadinga. Ubuye seveza ukuthi unani yena. Ngeke sikufihle lokhu ukuthi uma uye lapha nakulabo bantu ngendlela kufuna ube nenhliziyo waziyo ukuthi uzophendula lento abayishoyo ngaleyo ndlela abakubuza ngayo. Ngoba masuveza ubuwena okusho ukuthi manje wena ufuna ukushaya abantu babambile. Ufuna ukukhuluma ngento yabo abayithandayo abantu. Mabethi bayakuphendula ubusuthi wena nani nina. Irong lo ndlela enjalo madoda. Nishaya abantu nibabambe izandla. uTikTok awulifuneki iconsi. Akufuneki futhi usizwe ngathi uyisiqhwaka engathi ungashaya abantu. Akufuneki futhi usivezele into zakho ngoba thina singena lutho. Vuma nje zikunethe uyibhungu uzozube right. Musana ukuphelelwa izinhliziyo kanti neku-social media. Hlala kuleso sihloko seke sikhona ngalesikhathi hlala kusona unganyakazi hlala kusona. Batshele ubuwiki balowo muntu osuqala inkulumo ngaye. Ungase usuke usuyiveza ubuwena siya ku personal manje sesohlangana silwe ngishukulu. Yeke lento bhuti uBongani. Yeke lento bhuti uNtekza. Ngisho ke lokho ngokwenhlonipha hayi ukuthi ngoba nibadala kunami ngiyanihlonipha nje. Yeke lento yena eniyenzayo. Mayikhala ayikhale ungashift ukhomba uveza ubumina mina. Ukhomba ukuba ntekenteke mawunjalo. Hey.